Wait this. Ufele emntwini azange anitshele ukuthi i-security ayifuna ukubulala mina ngiyakhona la. Azange anitshele lo kune security company la. Okuyiyona siyiyeka ngamambomu ngoba egcineni kosuku. Lalelani. Egcineni kosuku umuntu uyawenza amaphutha. Ufuna simbekezelele. La eHarding kunamaphoyisa esiphethe ama screenshots, ama message nama voice note wephoyisa likhuluma nekwelekwele. Niyezwani bafowethu? Kodwa ngenxa yokuthi asihlosile okubi siyibambile leyo information. La eHarding nasePortshepstone, eHarding thula wena ntombazana. eHarding nasePortshepstone kune security company fele emntwini angikaze ngikutshele nawe mancinci. Angikaze ngimtshele nobabili. Susaphendulani speaker sibhekene nabakithi. Webafowethu angithi manje sifuna ukuyiqeda lento le. La eHarding kunenkampani yama security ehlangana nenkampani yama security esePortshepstone. Ibona ababefike kwaNongoma bezobulala mina ngenxa yokuthi lensizwa ngathi isukume indawo yakubo. Ukube kuya ngabantu kube kuya ngokuthi umuntu ukala into angakwazi ukuyenza ngendlela yangaye etoilet ngaba ngikho mina la. Ngilapha ngoba ngiya-understand ukuthi mina ngiyoba idlozi einganeni zami. Ngeke ngibe idlozi lesizwe, ngiyoba idlozi einganeni zami, ngiyoba ingilozi enganeni yami eneminyaka emibili njengoba ngikhuluma njengamanje. Wena ufuna ukungibulala ufuna wazi ukuthi nginengane yami eneminyaka emibili, nginenqwaba yeingane ezingakazalwa ofuna ngikufuze ukuze izaleke. Yes. So asizukuthatha izwe ndaba ezitha asizukuthatha izwe silinika abantu wena wendlovu silinika abantu abafuna ukubulala izwe. Asifuni ukugwilika thina sifuna indawo zakithi zibe yindawo, sifuna indawo zakithi ogogo bekhululeke ugogo ahambe ngo12 ephethwe edakwe isizulu esikade siphiswe emzini wakwaMthombe nangumdidiyeli. Sifuna ugogo ahambe ezweni lakithi esuka enkosini yakwaMaci ekade iphisile edake ugogo ngo12 ebusuku ayihambe lakhululeke ngoba azi ukuthi izingane zonke zasendaweni izingane zakhe. Asikwazi ukubulala izwe kanjena. Asikwazi ukubulala izwe ngamadoda awu4. Wema lalelani ngithi mina la eHarding makhona umuntu othi uyasatshwa akeze azotshela mina manje ukuthi uyasatshwa manje ngoba angithi ngiseHarding manje 600 kilometers kusuka manje yakwaNongoma. Ngicela umuntu othi uyasatshwa la eHarding ese lapha phambi kwami ngitshela ukuthi mina phakela ngesatshwa bese ngiyambona ukuthi usatshwa ngempela yini ngoba sizokureduce izwe, asizokubulala izwe ngenxa yokuthi kunamakwelekwele akhokhela abantu abathile kudla izingane zabo. Bakithi into entshontshiwe abelusa la bakhona ontanga yethu la abazalwa ngo1980 bayazi ukuthi sasintshontsha umbili emasimini. Wawungantshontsha umbili bafowethu uhambe nawe ekhaya. Yebo. Wawuntshontsha umbili wosentabeni into yokuntshontsha ingene ekhaya. Wena wakho umuzi uwakhe ngento yokuntshontsha, wakho umuzi uwakhe ngento yokwebiwa. Wondla izingane zakho uthenga impuphu, izingane zakho zize zikujabulele ngoba zona zazi. Wena uyinikeza ukudla kokubiwa. Wena wakhe uthingithi enkulu iTV uzuxhomela omakhelwane. Uthi wena unenkulu iTV, unenkulu imoto, usho ngezinto zokwebiwa. Ingane kayifunzwa isono. uSolomon wathi esebona impilo imxakile eseyidayisile ngoNkulunkulu wacela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu angifuni ukusinda okungenani ngicela ukusinda isizwe. Ngicela amadoda la eHarding ngeke sigwilike sonke bafowethu. Niyangizwa insizwa? Futhi mina ngiyanazi ngizinsizwa ngonyaka ozayo nje ngoJune nizobe nizonganisela. Umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding. Umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding. Umama wakhe ebukhosini hayi eceleni ebukhosini. Umama weingane zami ozongana ngonyaka ozayo ngoJune wala eHarding ebukhosini bakwaMbotho. Umama wakhe ozala yena wasebukhosini bakwaMavundla khona la futhi. Ngiyangizwa ingane zakwethu angizile ke njengosibali la. Ngize njengensizwa
enenkinga yokubona izwe liyongena ehlathini asizukugwilika sonke. Abanye bethu bazoba ngabasebenzi, nami ngumsebenzi. Abanye bethu bazovuka baye emsebenzini, abanye bazoba namabhizinisi. Kodwa wena ukhetha ukuba nebhizinisi, musuba nebhizinisi ngendawo yakini. Musuba nebhizinisi ngokufa kwabantu endaweni. La eHarding kunenqwaba yensizwe seyifile. Ngine list yezinsizwe seyifile la eHarding. Ngine list yezinsizwe seyifile neintombi eyifile kusuka la eHarding kuye eMthwalume. Ngiyamkhumbula uMagatshu waseMthwalume. Wayisuka la eHarding kwakuhlangene abantu bokufika ama Nigerians. Entshontshe ingane zakithi, eqiye ingane zakithi. Lo Magatshu wagcine boshiwe. Kuyimuntu owayesebenza nabantu bakhona la. Beqiye ingane zakithi zamantombazana. Awukwazi ukuvuma, akekho umuntu ongenayo udade wabo. Uma ungenayo udade wabo wena uyinsizwa uzalwa umuntu wesifazane. Musana ukuvuma le nonsense yokuthi abantu ababili abathathu la endaweni ngoba bona bedla kahle kumakotshukotshu. Mina ngithi manje angifuni ukukhuluma into yakusasa mina. Ziyangazi insizwa ngidlala umgangela. Ngithi mina manje la eHarding makukhona umuntu othi yesatshwa. Akadabule phakathi kwena azoma phambi kwamathi mina phakela ngiyesatshwa. Nibona ukuthi mina ngizomsaba yini. Ngoba sikwazi ukureduce indawo ingabi lutho. Size la sizoseka nina weinsizwa. Sizoseka nina wemadoda la. Sizokweseka nina musani nina ukungena ezintangeni. Kunenqwaba insizwe emile lapha ngemuva phakathi kwabafazi lapha ngemuva ngoba kufanele ngabe zila siyakhombisa ukuthi size empini zokuzolungisa indawo. Izwe lenkosi leli. Izwe lenkosi leli. Musana ukuvuma amasimba enzeke endaweni nikhona. Inkosi yakwaMaci ephethe la. Inkosi yakwaMaci yiye ephethe la. Uma ngaba amakhwerekhwere uzohlala la kuleli izwe laseHarding, sicela ahlale ngenkosi uMaci. Angahlali ngomunye umuntu. Yebo. Ozokathinta ufele emntwini. Ngibabonile amadoda athi ngikhuluma nayo lapha. Umfana omu waqophile. Umfana ngibabonile abantu ababulala ufele emntwini mina. Ngibabonile. Just me ngwabona ngoma mina. Usuze lo mnyofu nje ufe. Ngwabona ngoma mina. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Akekho umuntu ozothinta ufele Mthombe ubumdidiyeli. Wemdidiyeli. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Ufele emntwini wala eHarding. Uleli indawo yangakubo unelungelo. Unelungelo. Niyazwa insizwa zala eHarding. Ufele emntwini unelungelo lokusumela indawo yakubo athi ingane zangakubo asingaphazamiseki. Akafuseke lo ngafuni. Akafuseke manje, afuseke kusasa, afuseke ngonyaka ozayo, afuseke noma esesethuneni. Ngoba ngeke sivume phela thina ukuthi kuzoshitshwa indawo ishintshelwa amasimbi. Ubhizi uyakhuluma. Uyabona njengoba ngikhuluma, ubhizi uyakhuluma ngapha yena uyangizwa mina ngimuzo. Ukuba ufuna ube indoda ngempela ngabe uzoma phambi kwamathi wena phakela uyabheda lento ezoyisho la eHarding ayikho. Ngeke kwenze lokho ngoba usebenza ngomnyama, ufeed ingane zakho udoti, ubukisa ingane zakho iTV yokuntshontshwa, ubukisa udlisa ingane zakho isifo. Uma uyindoda uyama uthi okungcono uNkulunkulu uthatha mina ingane zami isindi. Ngisho amadoda ezokubulala uyacela njengoba befuna ukungibulala nje. Ngizocela mabe ngifica ngisekhaya ngiyocela. Ngithi ngicela niyeke ingane zami bulalani mina yime ngonini. Kwenziwa njalo uma uyindoda. Awukwazi ukubulala izwe ngenxa yokuthi nje wena uthola imali. Imali yini imali? Obe nemali ngenyaka ephelile ngonyaka ophelile. Obe nemali ngonyaka ophelile usenayo manje. U10 obunawo ngesonto emphelile usenawo manje. Iphala lena kwatholakala inqwaba yemali ngaphansi kwamasithi sekhona leyo mali. Asiyekeni ke ukukhonza imali. Izwe likhulu kunathi sonke. Ngiyacela njengoba size la sizonicela abantu baseHarding obeganga ubetshontsha ngithi. Obeganga insizwa ubetshontsha ngithi. Vumani obeganga ubetshontsha ngithi bafowethu. Uma kade untshontsha ke mawusuba nje uyayeka. Yekani ukuganga. Musana ukufuna ukubulala umuntu wendawo nimbulalela ukuthi nina ufuna ukwenza into eqondile endaweni. Bomama bodadewethu ingane zakithi qoma phela uqome wedwa musuqomela izwe. Qoma sisi. Qoma sisi. Qoma wedwa. Asiqomanga sonke. Akusithina sonke sithatha umlenze siubeke ewindini. Sisuke singekho lapha. Ngiyabona. Ngane zakithi ngiyanicela mina. Ngicela lensizwe ingafe lensizwa le. Harding. Ngicela kungafi umuntu la. Nabo laba abagangayo ngicela bengafi. Ogangayo ngicela ngafi. Udadewethu othanda nomuntu ofe ngicela ngafi. Ingane izitolo ngicela zingafi. Ngicela kungabulawa lutho eHarding. Asilungiseni. Ngicela insizwa zakithi nonke neneni phambili, ngicela nakho ubudlelwane namaphoyisa. Iphoyisa ligangayo belintshontsha bakithi. Aliyeke phela sesibonile.
Akekho singamazi. Ngomhla ka-30 June welalelani, ngomhla ka-30 June siyobe sinescreen esikhulu eThekwini. Siyobe sikhipha amagama abantu abangafuni ukuyeka ukuganga. Ngomhla ka-30 June siyobe iphoyisa lala eHarding sobe sibhalile ukuthi Constable Mbhele. Ukhona noMbhele umngane wami la. Khona uMbhele la umngane wami ongicikela intombi yephoyisa. Akasona isigebengu umngane wami nje. We Constable Mbhele mawukhona lapho ngiyakuthanda mfowethu, khona intombi yathi uzongizamela yona. Kodwa ke sicela ukusho ukuthi ngomhla ka-30 akuzukumbiwa mgwaqo, akuzukushiswa sitolo, akuzukubulawa umuntu, akuzukwenziwa lutho engalungile. Kodwa ngalelo langa kuyobe nescreen esikhulu. Siyobe sidlala ivoice note yemeya yakho, yekhansela lakho, kamphathi stage wakho, nawe izwe likulalele, le number yakho iyobivela. Sibese siyasho ukuthi naba abantu ababambele ilizwe, ngicela ningabulalani, niyezwa ingane zakithi. Ngicela laba bebezama ngama security amalokhuza indaba ezetha macingwane uphuma macingwane indaba ezetha ama foreigners ama Somali akwaNongoma njoba namhlanje kungumsombuluko.